Kuthiwa ingaba nkulu indaba ingazekeleki. Usiqiniseko Mvelase useveze udaba olushaqisayo eveza ukuthi-ke nangumuntu owaqhatha ushwi noMtekhala. Bafowethu, nanti lolu daba khona la kwesiqiniseko esemida. Ngifisa uluzwe ulalelisise kahle mese uveza umbono wakho ukuthi-ke ithini-ke into ongayiphawula noma-ke kuthini ukuphawula kwakho-ke kulolu daba. Nangu usiqiniseko Mvelase egeqa amagula ku-TikTok enoza kwabo eveza ukuthi cha ushwi noMtekhala kwahamba kanjani ngabo. Ubani lo muntu waba nesandla semfene phakathi kwabo? Nanti udaba awuyizwele. Lento before nje sibuyele kumkhaya uyabona. Yebo. uMatshitshi waphumela obala wathi uqhathe uMatshitshi noMthandeni. Yebo. Emva kokuqhatheka kwaMatshitshi noMthandeni phela uMatshitshi ubhuti kaBongani Manyathi, uBongani Manyathi okuyena owephethe iqembu loshwi noMtekhala. Yebo. Kwathi makuhlakazeka ushwini ulokhuza uMthandeni noMatshitshi behlukana phakathi nendawo. Maduzane kwazi uhlukana futhi ushwini noMtekhala baphele ngesikhathi esifanayo. Ubudlelwane bukaMatshitshi noMthandeni nobudlelwane kwale genge nje kaManyathi ngoba iyahlanganyela isebenza nje ngokubambisana ezintweni eziningi. Nabo futhi lobo budlelwane buphele emva kokuphela kobudlelwane bukaMthandeni noMatshitshi nobudlelwane bukaShini noMtekhala baphela lapho. Emva lokho yabuya indoda yazoconfirm ukuthi ibuqedile uyena oqhathe uMatshitshi noMthandeni. Mase kwendaba yodabele kaShweni noMtekhala uMthandeni oqhathe uMthandeni noMtekhala kanjani ulokhuza uShweni noMtekhala. No wena mfowethu Mvelase lokho nje njengami ngiyakwazi ngoba nochacha lo bayaqhatha uye. No uPholo noMthandeni baba ngentombi kodwa sikho lapha. Uchacha uMakhoba uzwa lokho lapha phansi. Ukubona nje ulokhuza even nakujive uyena owaqhatha uJive noMthandeni. The time nje bexabene uJive noMthandeni uyena oyeqhatha uJive noMthandeni. Yebo. Ayikho into esingayazi. Ngicela ukuvalelisa mkhaya kodwa ngicela ukuvalelisa ngalokho into engayisho. Ilokhuze bafowethu kulomdlalo omnandi kangaka. Yes ngiyawazi mhlambe unezinto ezithile ezenziwayo ukuze uvelele. Kodwa into engiye ngiyicele ngiyengitshela umuntu ongazi ukuthi ufuna ukungena kulento ukuthi sengathi ubungaba umuntu onenhliziyo enhle.